Hawu, wasungijikela manje. Awushongo ukuthi uzongikhulumela naye. Iqala ke lento. Ntokazi, lalela. Ngiyakuthanda yazi. Likhona, sambeni. Awukahle ntokazi. Awukahle ngiyakucela bandla. Awu ngiyakucela ngiyakuthanda and ngiyakuthembisa ukukuthanda futhi. Ingunaphakade ngiyakucela ntokazi. Ngiyabona othandweni ungathandi ngenhliziyo yonke. Enhliziyweni uboshiye ingxenye yokukhala nokuphoxeka. Ngiyabona othandweni ungathandi ngenhliziyo yonke. Enhliziyweni uboshiye ingxenye yokukhala nokuphoxeka. Ngiyabona othandweni. Ubuso bakho nje angibuqondi nje namhlanje sikhiphani. Ngathi awukho right. Yini indaba sithandwa sami? Khuluma nami. Yazi TK kunezinto ezenzakalayo la engingayiqondi. And lezi zinto ziyangikhathaza. Hawu. Yini manje ungasayiqondi? Wenze njani? Lezi zinto lezi TK ngiyayiphupha, ngiyayibona, ngiyayicabanga, angazi kwenzakalani. Ahlale phansi sikhulume kodwa. Yazi TK, izolo ebusuku angilalanga. Bengihlaselwe iphupho elibi. Futhi bengifisa ukukufonela nganqena ukuthi ngizokuphazamisa. Awu sithanda sami. Uthi ubunqena ukungiphazamisa kanjani kodwa? Angithi uyazi nje ukuthi mina ngizohlala ngikhona for wena. Ngicela ukhulume bandla kwenzakalani? TK ngiphupha isangoma. Isangoma besicasukile ubona nje ukuthi sinolaka. Besithi singivalela ground ngodlame TK. Lapho ngithi ngizama ukubaleka inyawo zami bengifila ngathi zibambeleke phansi, ngathi ngigidagida endaweni eyodwa. Uthe kusanjalo wangiqukula wangibeka la. Ngase ngizwe elinye izwi nje lingimemeza, imva lapho ngaphaphama. Manje pho inkinga ikuphi-ke uma kunjalo? Ngoba phela mina angiyiboni inkinga. Leli phupho olishoyo lifana nawo wonke amaphupho. Ungayithathi serious leyo nto. Kodwa into engiyibukayo nje la kuwena ukuthi ngathi usayingane. Phupho lakho uma usaphupha nezinto engathi manje bayakubamba or kanjani. No, relax. TK ayikho into esisingekisayo la yezwa yini? Ayikho into esisingekisayo. Bekumele usho noma ungafuni ukuthi ngitshele ngamaphupho ami noma ngey'nkinga zami. Angazi ukuthi uhlekani. Hawu sithanda sami ngiyadlala. Kanti yini inkinga yakho? Noma kuthiwa bengingadlali-ke kodwa le ndlela oyiphatha ngayo angiyithandi mina. Next time ngicela ungayenzi le nto oyenzayo. Okay, TK ngiyaxolisa. Ukuthi la maphupho lawa ayangistress yazi. Ngifila ngathi ngizolahlekelwa umuntu engimthandayo. Mhlawumbe wena, mhlawumbe mina uqobo noma ingane yethu enye TK. Angazi ukuthi kwenzakalani. Khululeka Dani. Bekuyiphupho nje. Ekumele ukwazi nje ukuthi uma kwenzeka sithole ingane, izophila leyo ngane. UNdlunkulu wayilungisa yonke leyo nto. Eyi, yazi mhlawumbe uqinisile-ke lapho. Kodwa futhi khona okunye okusalayo yazi TK. Uyakhumbula isikhathi sigcina ukuhlangana? Wathi uqeda kuhamba, uma ngithi ngehla ama-steps, ngihlangana neshoba. Esithubeni nje, ubani ongavele ashiye ishoba nje kuma-steps? Ntombenhle, ntombenhle, ntombenhle. Eh-eh, musuke ustress ngiyakucela. Kuqondene. Mhlawumbe nje lo muntu lo ulilahle ngephutha noma yabona nje ngazi kwenzakaleni kodwa nje mhlawumbe nivele naqondana. Ngicela uyeke lento ukucabanga ngayo. Ngiyakucela. Ngoba into ezokwenzeka uzozaca nami ngigcine ngingasabuboni lobuhle engibubonayo njengamanje. Nini na angisemathandweni. Baba, baba, baba. Awuma, ume kancane baba. Angisemathandweni. Yabona nje mfana wami, semathandweni ngampela ke. Ngisho khona sephakathi bona edlala lapho. Sengithe. Awusho bafo, awusho, awusho. Kanti unani le ngawe uTeddy D? Yabona manje yakhumbula kade ngithi mina ngifuna ukukhuluma noTeddy D. Nawe ngathi uzofuna ukukhuluma nomizane eceleni. Ngavele ngamphoxa phela. Ngathi 1 2 3. Ngashaya ikhanda. Hayi bo, ima ima, awusho, awusho. Ngenkathi sisuka laphana kubona mfethu-ke, awusho. Khona indaba ongazange uyikhulume uthe uzongixoxela yona. Awukhulumi, beyithini? Khohlwa indaba eyiningi nje wena into engisho kuwena njengamanje ukuthi mina uTeddy D naye sisemathandweni and futhi akekho umuntu osihlukanisa nalowo muntu lona ngiyahlanya ngaye ushayaphi uTeddy D. Hayi wazojabula. Yazi uyajabula. Sengiyisola nokuthi angenzani nje ngiqasha lezi tititi ey'mbili. Kuthina sobathathe mina kuphela uhlakaniphile. Iy'lima lezi. Yeyi nginey'paqa phuma embili nibhizi ngikhonene lapho mina ngithi phushani ibhizinisi nibhizi ngikhonene lapho nilele emasangeni. Eh eh. Hayi bo qala thina sigqibe kudala dala kabi nje ukushaya umsebenzi wethu and futhi ngoba amaphepha senze sure ukuthi siwanyamisela kuyona yonke indawo. Futhi-ke nalama chips okusinike wona wathi asithestise ngawo abantu. Hey, iwona angasekho lawo ma-chips. Ha! Imhlola yami iyona into eniyaziyo le ukuthi umjaho usaphelile. Mayephelile-ke apha amakhastoma. Ngikhuluma nani nasengithula manje. Hey bu, yabona sibaqa phuma. Yini le ibhalela? Yini le ibhalela? Hey bo, nalibo i-pitbull enesimo imjwayela kabi. Ngimfuna ngathi uChef, tshela mina. Hey bo. Hayibo, hayibo, webafu, musa ukuhleba. Nangya, nangya. Hamba utshela yena. Ngitshele, ngitshele yena. Ngimtshela uthini? Ngimtshela Oh. Uyangiminxisa. Uyangiminxisa bafu. Hayi okay, ngathi ngimtshele uQadi. WeQadi, lo ubhale tattoo ebhale ukuthi Teddy D. uTeddy D. Yini yona leyo Teddy D? Lalela-ke bafu, uTeddy D intombi yakhe lo baba. Intombi yakhe. Wegadapha, ukuze uyodweba leyo nto leyo idwebile uyinikwe ubani imvume ngoba mina ngisho ukuthi udwebe leyo nto. Kanti mina nje ngicele ba, ngicele kwena soze ukubone lokho Qadi. Yazi wegadafika okubuhlungu uzoyiyeka leyo ntombi yakho ngoba manje sobamba meeting yemayelana nayo leyo mhlangano yalamantombazaneni. Yezwa? Khohlwa-ke Qadi, uze ukubone lokho. Angimceli phela ngiyanitshela. Hayi okay ngiyakuzwa. Ngikhululeka ngizokwenza kanjalo. TK ngicela ukubuza. Siyofika isikhathi la uyongilahla khona. He? Ngiqonda ukuthi la esohlukana khona uyodela khona ukuba khona nami, ukungithanda, ukuhlala nami. Cha sithandwa sami, mina ngisoze ngadela ukuba nawe empilweni yami. Ngiyohlezi ngikhona noma kuthiwa kunzima kangakanani. Yini ndaba? Yini ndaba ungibuza kanje? TK umngani wami bamlahlile yazi. Manje angifuni nami ukubhekana naleso simo leso. Kuyimanje ubhizi uyakhala, uyagowa, ufuna ukuba nomuntu wakhe lapho umuntu wakhe akasekho kuyena. Ingakho ngibuza ukuthi nathi sosifica leso sikhathi. Asisoze sasifica leso sikhathi leso. Ngicela ukuthi wena into eyenzeka kubangani bakho ungacabangi kuzokwenzeka nakuthina. Phela mina ngikuthanda ngokweqiniso mina. Hayi, ngiyakuzwa TK. Ngiyakuthanda uyezwa? Ngiyakuthanda nami sithandwa sami yeso. Kodwa ngicabanga ukuthi sekumele ngihambe manje. Ngizinto engiyoyi-attend. But-ke ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. We TK, kanti yini lengaka wena oyi-attendayo? Njalo nje wena mawuhleli nami esithubeni uyo-attend, uyo-attend, uyo-attend. Yini lengaka oyi-attendayo TK? Shuthi mina nawe ngiyasuspenda nje usuku lonke. Hayibo. Sekwene kanje la. Ayi ngeke usisi wami akakwazi ukulala endaweni enje. Umuntu kumele abuye azocenta la. Sawubona Ziyana. Ngithe ngithathe ithola namhlanje ngizokubheka sisi wami ngoba ngiyakukhumbula. Ngifuna uma uyakukhumbula. Ngiyazi ukuthi ukhetha ukunikela impilo yakho ukuze kukwazi ukuthi kuphile mina. Ngalokho ngiyabonga sisi wami. And futhi ngiyakuthembisa umuntu wesizathu ukuthi sibe la sikhona njengamanje. Ngiyakuthembisa ukuthi uzokhokha. No-Azanda kade ngimbheka angimtholi. Ngifuna ukulungisa izinto phakathi kwami naye. Sekuphele isonto Azande ngimbheka kodwa angamtholi. Khululeka dali. Uma sesinemali sobhonda sibe grand mina nawe. Yabona manje kunswempi imali ayikho. Kumele ngiphante angithole. Sibe together my love. Habe, hayi washintsha TK. Usho ukuthi manje uthando lwesihlanu seyimali. Kanjani TK? Uyakhohlwa ukuthi mina nawe besidla amagwinya, silala emahlathini, silala koplastiki, singenalutho TK, sigqoke iy'mpahla ey'zodwa, manje uzongitshela ngemali. Yazini TK, hamba u-athenda le nto oyi-athenda. Ngiyahamba mina. Bye. Hayi bo ntombi enhle. Ntombi enhle. Ntombi enhle. Ntombi enhle. Hayo. Yabona isikhwele nedrama la ekhaya kuzwa kuyona le cherry yami le. Hey. Lathoy, nini kulindile la ubambezeleke phi? Angithi lo mfana libele ngishela. Sephinde akuvimba futhi. Utheni kwena? Futhi singakhulumi ngalokho. Eh, lo mfana ungibanga isicefe nje uyangicika. Lalela-ke, into ezenza njengamanje ukuthi sesiyahamba futhi sesilate. Sesilate? Sesilate kuphi? Azande! Kade mina ngikhumbula umuntu wami. Awu sewumuntu wakho. Fast so. Fast so. Sewumuntu wakho njalo. Sima ntoni obucabangani? Mina bengijezi niyadlala nalo mfana kanti wena usumfana serious yini? Ngazi. But yasangana ngaye yazi. And uyasangana. Listen. Oh, ma. Yabona ukuthi ngikhumbula ngempela. Ima, ngifuna ukukuyeduze. Mina nina ngibuki, ngihalela mani. Hawu. Uzana ukumbuka. Ima phela. Hawu kade uhamba nobani? Why ungishiya manje? Ngizeni akekho umuntu wami. Ngizeni ngahleka. Ngahleka ngizeni. Okay. Okay, woza. Vela kusho ukuthi asize lana ngizobafonela. Ngenzela wena nakhona mina nendaba noMJ woza sabile. Ima bebengasibizanga. Akushiwo ukuthi asize. Ngiyabona ukuthi lokhu kusile namhlanje lokukhuluma ngalo mfana. Hawu, ngizobafonela woza. Hawu, vele bengifuna sithi ukulula iy'nyawo. Bathi uswa yini? Sazobona nethange le-flash. Yini awungiyeka hawu. Dlibhizi, sicela ukho ungilandele. Azange ngicela ukukhuluma nawe. Ngiyazi ukuthi awungidingi eduze kwakho. But sacela ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Mina Dlibhizi angifuni ukukhuluma nawe futhi into ozoyikhuluma ngifuna ukuyilalela ngoba vele ayinasidingo. Sithando sami sholo ukuthi ubungangikhumbuli ngaleyo ndlela after isikhathi esingaka ungangikhulumisi. Azange ngiyaxolisa. Dlibhizi. Angifuni silokhu sixabana futhi angifuni silokhu sinyusana nemimoya. Ungangibizi ngesithanda sakho. Wena uney'thanda zakho so angazi ukuthi ufunani mina. Cha Azande. Ngithe ungachazi. So asikho isidingo. Azande, labantu okhuluma ngabo ngabatshethe ngisabafuni ngabagabha bonke. Ngithe Dlibhizi ungachazi. Ngiyacela Azande, ngicela ukuchaza. Dlibhizi yazi kwesinye isikhathi into iyabaluleka ngoba isuke isayintsha noma iyegugu. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi uma iqhubeka ikuhlukumeza noma iqhubeka ikujwayela, gcina ungasenandaba nayo. Ngalokho uqonda ukuthini Azande? Uqonda ukuthi awusenandaba nami? Ku-obvious Dlibhizi, angisenandaba nawe. Azande ngiyafisa ukuthi mina nawe silungise izinto. Sibuyelane sithanda namnandi ngoba nginomuntu obeyithanda leyo nto kodwa akasekho emhlabeni. Dlibhiza bengishilo nasekuqaleni ngathi angifuni ukukhuluma nawe. Ungabe ngathi uzongikhuluma into engasile iy'ndaba zomathandana. Mina ngisekho lapho futhi ukhona umuntu engithandana naye. Okunye-ke ungiphethe kahle kunawe. Eh, mfethu kanti ukuphi mfethu? Nini mina ngihleli lana? Hayi hayi ndoda shesha mfethu. Ngisathani mina ukuba la ziningi kabi izinto ekumele ngabe ngiyazenza manje. Hayi shesha man hawu. Anisheshe, sheshani. Nina ningijwayela kabi. Hawu. Kahle kahle wena qeda uhlezi ushaya. Njalo silawula yini? Manibheda nginenzeni? Nganishayi nginitotose. Mina ngiqathi ngelinye ilanga ngiyokhathalela lento yakho ngelinye ilanga usikhuze ekhaya. Ngizokushaya-ke wena, wena-ke nje ngizokushaya impela-ke wena. Ho, hayi ibhadi lami lana. Akulungile yabo lento yenzayo. Ha. Yani nobabili. Uyena banika uTed Killer. Ye wena Gaddafi, uyena muphi umuntu esize kuyena? Awuqeda uTed Killer ngesitukutuku lesibhono sepink. Oh wena. Lalela-ke into engizokutshela yona namhlanje ukuthini uyazini wena noGaddafi ngento yenu le eniyenzayo ngithi iyagcina namhlanje Gaddafi hambe kuyona intombi yakho itshela le nto le engithe itsheleni nawe wena ama-dread shona kuyona angifuni-ke amadoda sixabane-ke angifuni sixabane futhi ngiyahlala-ke la angiyindawo bafana bami ngizohamba la le nto le mase niyilungisile lo doti nina ngiyanibona nihlangene nalezi iy'ntombi zenu ukuthi niwise ibhizinisi lami ningazongijwayela kabi nina habe. Yini yona le? Sacela usiphe peace nespace. Ima ngaphandle ngaphambi kwe-space ne-peace le yini le engibiza yini le ebiza isigama lami sinoma kanjani? Ngicela ungangibizi ngesitorutoru. Ngicela ungangibizi ngesitorutoru. Ayi phela Igama lami selokona yisini manje. Angikwazi ukulwa phambi kwami. Cokusuka mina. Ngizosuke ngihlale phansi mina yezwa. Ngicela ungangithinti. Ungangithinti. Hawu kodwa. Yazi isitori ngilana nje nami angithandi. Angithandi isitori ngizokugabha isitori. Ukuthi uyazi ukuthi Uzongigabha? ushayapha. Uzongigabha? Cha kunjalo kodwa into eshibe kanjalo. Hayibo. Ungibhale nasesiphongweni umfana wabantu. Angithi phela lokho kukhombisa ukuthi Ngicela ungalokuhleba. Ngicela ungalokuhleba. Ucoach wani lo ngizele na? Nizowenzani? Baba lona ngimazi ukuthi ufunani la. Hawu. Kodwa-ke ngizokutshela. Azazi acela ngiphinde uqeda kuthi njengamanje. Ngithe ukhona umuntu ongithandana naye futhi ungiphethe kahle kunawe. Ngamanye amazwi sho lutho wena ngishithele. Cha, angikuthitheli. Wena uthe uphuma ngaphandle uyobheka amantombazane, nami baba khona abantu abasalayo bengishela. Ngoba bebebona lobu buhle wena ubungasabuboni. Ilula phela le nto Azande. Njengoba sengihlonelwe khona noLathoy, nawe kuzomele uhlukane nalo muntu othandana naye ngoba sengibuyile mina manje. Lalela-ke mkhulu, angeke ngize ngawe. If ufuna sibuyelane siyabuyelana, if ufuna sihlukane siyahlukana, if ufuna ukungithanda uyangithanda. Angeke phela dlibhiza. Mina ngiyakutshela, sengi-right ngawe. Lokho kusho ukuthi ungalokhu ungilandela ngoba ngisiphinde sibuyelane. Okusho ukuthi all along mina ngibhekana nawe nibhizi uhleli nomfana. Wow. Isiyayenza ke sense manje. Dlibhiza, kukuwena ukuthi uyibeka kanjani. Kodwa mina ngikuthandile, ngikukhalelile, ngikuncengile Dlibhiza. Ngikwenzile konke. Kodwa sesiphelile isikhathi salokho. Azande, ngiyazi ukuthi sengikhethe kaningi. But kunento ekumele ngikutshele yona. Hawu Azande, kade efuna. Ngizwe uzishone ngalana. Kanti ume nalo mfana. Cha, besingamile. Mina bengihamba yena wangimisa. Kodwa vele beseqedile ukukhuluma sesingahamba. Imaki wo Azande. Njengoba kade usikhuluma ukuthi usumtholile omusha. Busho lento le. Ingane phela le. Wena mfana, ungijwayela wezwa. Ngingazile wena. Uyele ntombi yami. Azande, sami. Azande uziyanda akasekho emhlabeni. Sami. Mzeni, mina nawe kahle kahle kumele siye lento esihlanganisayo. Yiphi into esihlanganisayo? Sengisho lento esiyenzayo Mzeni. Yiphi into esiyenzayo? Mzeni kahle kahle yini wakuba isidididi? Mina, yimina isidididi Mshayi? Mzeni, mina nawe ngifuna sihlukane. Hlukane. Mina nje kade ngahlukana nawe. Angikaze nje ngize ngibuyelane nawe. We, Hayibo. Sitorotoro sami. Smile phela. Uyazi wena ushayapha. Makubona wena ngivele ngisize ngaze ngasangana. Ngiyangichaza wesilima la. Sitorotoro. Kodwa phela sitorotoro. Angidinga ukuthi ngizoyiqala ngakuphi. Ugephu. Funa ukuthi ngikushiye. Salaleni. Ngifuna ukuthi ngikulahle. Ngihlukane nawe. Kodwa-ke mina ngeke ngiyenze leyo nto situruturu. Yazi ngizokwenza kanjani? Ngizokwenza ngathi ngiyakugabha kanti angikugabhi. Oh. We Gaddafi. Ngithe ngicela ungabisangibiza ngaleyo nto leyo. Since ukwazi ukungifikela nabangani bakho ungizele nabangani bakho. Mina bengikufonelele ukuthi uzongibona ngoba ngikukhumbula, hhayi ukuthi ungizele nalabo khothi ongizele nabo. Ngisuka le ngisuka khona ngikufonelele ukuthi uzongigabha mina. Hawu, shisa umoya. Ngizama ukulungisa yona le nto le situruturu. Usumemeza futhi bezwe. Situruturu. Buka. Asenze kanje. Ngenze ngathi ngiyakugabha kanti angikugabhi. Yini manje musukukhulumela emlomeni wami. Kodwa. Kanti imilo ndenzani imilo? Ngigabhe. Kanjani phela ngiyakuthanda nje. Ngicela ungigabhe. Ngiyakuthanda imilo. Okay, Teddy D ngisakufuna. Okay, ikona bengikufuna lokho. Lalela-ke bhuti wabantu, angikuncengile yeso. Ngikuncengile. Sengathi ungathandana nabo labangani bakho laba namashethi ano-freeway nawe ne-uniform epantsula. Ujwayela kabi la. Cabanga ukuthi lethanga lingancenga wena. Yeah, good boys. Good boys, my boys. Yabo namhlanje bafana bami nifuze mina namadoda manje. Asihambeni bafana bami. Uyahlanya wena! Uyahlanya ekhanda lakho! Uyahlanya! Uhlanya ntombi enhle, ebekusho ungibulala wena. Yini inkinga yakho usuyasangana yini ekhanda? Uwena usangana nawo TK. Abathi kusho ngilimaza. Mina bengithi ngiyakudlalisa futhi. Ungidlalisa ngokunkinga. Ngidlalisa ngokunkinga ntombi enhle. Shuthi kuyacaca ukuthi wena uma nginawo angikho safety mina. Kahle kahle ufunani wena la? Uzokwenzani vele? Bengize kuwena TK. Mina ngikhathele wena. Njalo mina manginawe TK wena ufuna ukuhamba, uyahamba. Angazi nokuthi uyaphi. Namhlanje ngilandelile ke TK bengifuna ukubona ukuthi uyaphi. Ngiyathuka ke mina mawuthi udela ukuba nami, udela uzohlala ehlathini. Manje udiniwe yini pho? Cha, ngidiniwe. Manje uthuleleni? Sithulele nje. Kade usho. Kade ukhuluma ne-ex yakho lapha. Hawu, uthule nje sonke lesikhathi udinelwe leyo nto. Bungabuzi ngani? Okay. Lalela ngikuchazele. Ngumuntu ekushaya wena i-pride nokubuza. Udla ibhiza befuna sibuyelane. Kodwa-ke nganqaba ngoba vele mina ngiyazi sengithandana nawe. Uyangizwa kodwa? Ngiyaphinda futhi, uyangizwa na noma ngihambe? Angithandi ukubona ukhuluma naloya mfana. Yinamhlanje, yikusasa, phambi kusasa, angithandi ukubona ukhuluma naye. Nakho kwavuka ubaba emathuneni. Azanti, kuzomele udecide. Uzothanda mina noma loya mfana. Bye bye. Ntombi enhle mina ngumfana, wena intombazane. Mangithi mina ngiya somewhere, so ngiya somewhere. Ubuzothini nje ukuba ufica Ntombi enhle. Ngificani TK? Ngificani khuluma? Ngificani? Wena TK uyangijolela wena. Uyangijolela TK. Ingakho nihlangana ndawonye nje. Ingoba uyangijolela. Yabona namhlanje ngizofuna ningiqonde. Ngizongazi kahle. Ngizongazi kahle TK nale ntombi nyana yakho. Ngizongazi kahle wena TK. Uzongazi kahle TK. Hayi bo. Hayi bo ntombi enhle. Ukhela mina le nduku le. Uzoyisebenzisa uma ngithi isebenzisa. Uzoyisebenzisa na? Hey TK ngizoyisebenzisa. Futhi ngizoyisebenzisa kakhulu uma uthi ungitshela ukuthi ubani lentombazane ojola nayo. Isebenzise ngoba le ntombazane okhuluma ngayo ayikho. Hey TK ngizongihlanya. Ungihlanyisa. Ungihlanyisa TK. Ungihlanyisa. Futhi ungihlanyisa TK. Ushaya mina ntombi enhle. Eh? Nalokhu futhi ungishaya into engekho. Ujwayela kabi wena ntombi. Ntombi enhle wena. Lalela. Ngoba uyaqina ukungishaya mina ngoba ngelinye ilanga ngiyobuyisela, uyangizwa? Jwayela kabi la. Angazi ukuthi uqaqe nini. Silima lesi. Nawe. Isilima lesi. Sithemba ukuthi ubona ukuthi angichithelwa mina.